Yabona ezinye zezinto engabhekana nazo, ezinye zobunzima nje engabhekana nazo. Ngisafika lapha kwaNdonga siyaduma kwanye mangapheli kuphela amazinyo endodo kaMntana Mbondele phi na. Ngami phela ngiyafika lapha ngumkhaya ngisukela lena eNatal lapha eKZN. Uthi ngithola enye intombi lapha ukhuluma nje olunye ulimi. Ayilongidideka mina le ntombi njalo mangithi mina ngiyakuthanda nkosazana lekuthina. Awurata, kawurata, kawufela, kawuphilo baka. Angazi amagama ngiyawakhosa lawo yabona. Manje sakhetha mina manje umuntu uyangirata uqonda ukuthini kahle kahle uyabo because mina bengikhophela isiZulu noma ngesingisi uyabo. Actually no, it means I love you. Ngithi mina ayizwakali kahle yabona umuntu uyangirata ngathi uyangiklinya ngizokurata wena yeso yabo ngathi uyangibulala noma uyangishaya ngizokurata wena.